Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ubaba nomama nabazalwane entabeni likaJehova nasekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngidlulisa ubufakazi bokuphakamisa uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wenza isimanga ngomkhuleko ubaba asenzela yona ngomhla ka-18 Meyi. Kunozakwethu obegulelwa ingane, sisebenza naye, wagulelwa ingane, babona ukuthi ingane ihlaselwa imimoya. Uma wengane-ke usethanda ukuhlukana nezinto, uthanda ukubuyela ngasekwethembeni uNkulunkulu. Manje uthe mangabe nje exakeka, wavele wacabanga ukuthi akazocela mina ngize, wazongicela impela emsebenzini, mathi ngiyacela ukuthi ake siyokhulekela le ngane. Ngavele ngaya ngafike ngabafundisa indlela yokukhuleka, ngabachazela. Ngase ngithatha umkhuleko womhla ka-18 Meyi, sawukhuleka sonke nabo. Hawu, namhlanje kuLwesithathu baletha ubufakazi bokuthi umntwana nje ulale kahle, umntwana o-right. Ngiyamphakamisa uNkulunkulu, bazalwane. uNkulunkulu asisize endaweni esiphila kuzo, simveze uJesu ophila kithi, siwuveze umusa. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Baba ngithi make ngidlulise nabo ubufakazi. Ngiyaxolisa ngokudilitha, isuke yathanda ukudlula ku-3 minutes. Ubufakazi bami bubuningi kakhulu, sengizosha ngey'mfushane. Baba kade ngigodukile nge-weekend kunomngcwabo ekhaya. Ngithe mangigoduka kwangcwatshwa, hayi siyalala-ke. Kuthe ngabo 12 ngathi ngiyabona naku sebeyivukile abantu beme ngey'nyawo. Sekuthiwa kuyahanjwa kuyiwe enyangeni usibanibani ibizwa ngegama. Awu, kwenzakalani? Hayi, nayi ingane iyagula, iyadlikiza, hayi sithambile, iphuma amagwebu ngomlomo. Futhi sebethandazile abantu mabesha. Hayi ngayithatha baba, ngathi ngicela sithandaze. Hayi sathandaza. Lapho ngithandaze ngivala amehlo. Hayi ingane yaphinda nje kwaqhubeka ukugula, yanga-respond. Ayi kose kuyabuya ukuthi hayibo mina ngithandaze ngivalile amehlo. Awu baba, ngayibheka ngqo, ngathandaza. Ngabiza leli gama likaJesu Kristu oyinkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba ngisho ngithi kathathu ingane yaphaphama, ithe la iphaphama khona yasiyakhala. Hayi ingane ngasengisho ngayithulisa, yathula ngathi khululekani, lalani, ngeke iseba nalutho. Kanti nginamanga isitha simile eminyango sisalindile. Ngithi mangithi ngiyaphuma ngiyolala nayo kwenye indlu ebengilele kuyona. Awu phinde sigadla isithi eminyango. Lapho baba ngaphinda ngalimemeza leli gama. Awu yayeke ingane ukudlikiza. Ngase ngiyayithatha nginikeza omunye. Ngase ngithandaza amakamera wonke la endlini, ngaphuma ngajikeleza umuzi wonke. Lapho-ke ekhaya babantu abangakholelwa endabeni yomthandazo la ngizalwa khona. Bakholelwa ey'ntweni zabo zesintu. Kodwa bamangele, bambonile uNkulunkulu ukuthi unamandla kangakanani. Ngicabanga ukuthi indlela efuna ukubakhombisa ngayo. Lapho baba ingane yaphaphama, yaba right, salala, sangabi nalutho. Wonke umuntu ngakusasa ubeselivuma leli gama ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngibonga amandla kaNkulunkulu baba, kukho konke ngibonga amandla kuningi ubufakazi enginako baba okushintshile empilweni yami. Kodwa nje ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, unamandla ngohlobo oloyisimangaliso. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Bengisempini usuku nosuku, isitha singihlasela. Ngase ngithatha isinqumo ukuthi ngingene emkhosini, ngicela ukuthi inkosi ingisize, ingiphe amandla okunqoba usathane ongihlaselayo. Ngibe sengibona ngombono, ngifundiswa ukuthi simele ukuba kusiphi isimo lapho sicela icelo zethu enkosini. Ngiye ngabona ngikhuphuka intaba ebinendlu esicongweni sayo. Okuthe mase ngifika ngingena kule ndlu, ngafica abazalwane ebebekhona phakathi engikholwa ukuthi nabo bebeney'celo. Isifundo engisitholile ukuthi kumele sihlukane nezinto ezisingcolisayo. Bekukhona nempompi ebikhona ebekumele siyohlamba kuyo izandla zethu. Le mpompi ibikhipha amanzi ahlanzekile ukuze sihlanzeke lapho sigeza izandla zethu. Ngibe sengibona futhi embonweni sesishaye ulayini
siyomukeliswa lokho esikucelayo. Lo okuyena obesemukelisa kuthe sekuyimi bese kufanele ngemukele, ngamuzwa ethi uJesu Kristu inkosi kunjengokuthi uyangibingelela. Nami ngasho ngathi uJesu Kristu inkosi, wasuka wayongithathela nami bekumele anginikeze khona okuyisicelo sami. Ngelula izandla zami ukuba ngimukele. Ngibese ngibona sengemukeliswa ebekubonakala kuyimbewu elithi izwi likaNkulunkulu laphaya kuLuka 8:11, imbewu iyizwi likaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ungemukelisile izwi lakhe ukuze nginqobe ngalo isitha ebesingihlasela. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukungithwala kulo mkhosi kade ngingene kuwona ka-5 days. Ubungekho lula. Bengisempini ngendlela eyisimanga. Ngihanjelwa umamkhulu wami. Kwanezimpi nje inhliziyo yami yathi ukuphazamiseka ngezinto ebengiyibona. Kodwa ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi angisize, angiqinise. Akukho lula, sihlaselekile nje kakhulu la ekhaya nabantwana. Ngiyabona impela ukuthi umkhuleko sisawudinga kakhulu. Ngisakhuleka-ke uNkulunkulu ngiyamcela ukuthi angisize, angihlelele ukuthi ngingene emkhosini ka-40 days. Ngoba ngiyabona ukuthi impi ngathi isamisile ngakumina. Kodwa-ke ngiyamkholwa uNkulunkulu. Izwi lenkosi lithi mkhulu ngakithi kunalowo osezweni. Ngiyacela uNkulunkulu ukuthi akangisize. Ngithi ngihlele nje ukuthi mase ngingena kulo mkhosi ngingene sengisesimeni esikahle, ngingene sengilungele ukuthi ngikwazi ukuhlala nenkosi kulezi insuku, ngingayisoli ngokungena kwami. Ngiyacela Baba ngisayihlela uNkulunkulu akangisize, angihlele nasenhlizweni yami, ahlele umoya wami ube sesimeni esikahle sokuthi ngikwazi ukungena emkhosini. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukungithwala kulo mkhosi esiphuma kuwona. Ubungelula kodwa-ke ngawo amandla kaNkosi uJesu, elithi izwi lenkosi uyapha amandla koyethileyo nakongenamandla uyandisa iyikhwepha. Ngibona uNkulunkulu ehamba nathi, bekungelula Baba. uJesu Kristu uyinkosi, amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Umndeni wakho entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya lezwi. Baba, ngiyathuthumela ubufakazi babazalwane, ngiyathuthumela. Uyazi ngize ngakhumbula ngonyaka odlule Baba, omunye wabazukulu bami efunda laphaya efunda esikoleni wenza ugrade 6, usenza ugrade 7 manje, enza ugrade 6. Wathi wegogo mina isingisi siyangihlula eklasini, uma kungena lo thisha ofundisa i-English uvele ehlekise ngami izinto esesiyibhalile, bese ethatha efundela iy'ngane ziyomhleka-ke iy'ngane zingihleke iy'ngane. Wathi zize zikhuzwe omunye othisha ikhuze. Hawu, ngathi uyabona-ke gogo, uma engena uvele usho uJesu Kristu inkosi, usho kathathu, usho nje enhlizweni yakho, usho kathathu uJesu Kristu inkosi. Hawu, angithi ujwayele vele siyakhuleka njalo. No Romans 10 ngempela uthi mase esikoleni esengena lo thisha eklasi labo, uthi gogo ngiwushilo uJesu Kristu inkosi ngaze ngawusho kathathu. Akaze-ke wahlekisa ngami namhlanje. Uthe mayiphuma eklasini lethu eseya kwa grade 5, wathi nje yabona ekupheni kwenyanga ngiyahamba kule sikole, ngiyashiya nje straight. Hawu, bathi hawu esikhaleni nje sekwenze njalo, athi ngiyashiya ngiyahamba kuphindi nje kule sikole. Hawu, wagcina ngalelo langa nokungena kulelo klasi ku-grade 6, wagcina ngalelo langa phindanga kwangena wenye othisha wena engasangene ebangena wonke amaklasi eleqe lona, njalo wangena wonke amaklasi eleqe lona. Hawu bagcina-ke ngoba ubedlalisa nama-sports, kwahamba gcina sebezwana-ke ngoba uhlakaniphile-ke kuma-sports lo mntwana. Hawu, kodwa ekupheleni kwenyanga wahamba nomorita, nohamba azange wangaziwa nasizathu ukuthi uxoshwa yini esikhaleni, kwenzakaleni esikhaleni. Hawu, Nkosi yami, nami Baba ngangingaqondile lokho Nkosi yami, nangathi nje abosho Jesu Kristu inkosi.
kodwa nje angazi lesa simo sasesenzeka ngaleya ndlela. uNkulunkulu owaziyo. Nkosi yami, linamandla, linamandla leli gama, linamandla. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga Baba, siyabonga, sibonga ukulalela kwakho. Sibonga ukulalela kwakho. No-Abraham wayemlalela uNkulunkulu waze waba uyise wabo bonke abakholwa, wathi inzalo yakhe yoba ngangesihlabathi solwandle. Kulalela kuyinto enkulu. Siyabonga Baba, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, phezu kwanoma isiphi isimo uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba uMphostoli uNsibande kanye nomama uMphostoli uNsibande. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela nasentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabonga kakhulu, ngidumisa uNkulunkulu ngawe ngokuzikhandla kwakho uMphostoli. Uyihlupha ubusuku nemini ungalali ngenxa yempilo zethu, usikhulekela, usicelela uxolo uNkulunkulu, usikhulekela imihla namalanga. Ngiyabonga kakhulu ninomama. uNkulunkulu ngimnikeza udumo kakhulu. Namhlanje ngiqedile umkhosi ka-14 days ukuba bengingedwa, bengingikwazi ukuqeda ngendlela obunzima ngakhona ezimpini ebengibhekene nazo, kodwa bengizwa amandla amangalisayo selokhu ngaqala, futhi awukho umkhuleko esengike ngawungena ebengiwuzwa umnandi njengalo, noma bonezimpi ezinkulu. Ngiyabonga Baba kakhulu. Ngithi nje uNkulunkulu akanezele usuku nosuku iminyaka yokuphila phezu kwempilo yakho kanye nomama. uNkulunkulu akugcine nje, akugcinele thina ukuba size sifinyelele eqinisweni, sifinyelele kumazini uNkulunkulu ngokupheleleyo. Siyabonga Baba, impela siyamdumisa uNkulunkulu ophezu konke, yena ohlola inhliziyo zabantu bonke. Umkhuleko Baba ube yimpumelelo, njengoba ngisho noma benginezimpi kodwa ube yimpumelelo. Ngibuka nje umusa nezimangaliso zikaNkulunkulu azenze empilweni zethu. Ngizothula ubufakazi ngokuqhubeka, kodwa namhlanje ngithi angibonge, angimbonge uThixo. Kunezwi lapha kumaHubo 65 uNkulunkulu akuhlalise kimi, nakumaHubo 33 lokudumisa yena uNkulunkulu. Ngiyamdumisa kakhulu enhlizweni yami, ngiyamdumisa ngithi uJesu Kristu inkosi, akekho njengaye. Akathatha udumo lonke lungolwakho, namandla nenkazimulo nobukhosi kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen.